I-passport unayo ba? Yebo na. I-stamp yo? Yeah. Singayibheka? Yebo. Hayi kulungileke. Bese work permit unayo? Uyasebenza noma uhleli nje? Hayi akusebenzi. Uvakashile use-holiday? Mangasebenzi wenze njani? Uphilisa ngani? Hayi ngiyasama nje amatohwana nje. Upermit ikhona, upermit lokusebenza amatoho. Hayi permit yana. Awunayo. So shuthi-ke uyisigebengu la e-South Africa. Hayi. Kodwa umthetho awuhloniphi. Umthetho uthi uma uzosebenza lana kufanele ubone i-work permit. Hayi nje manje ngivakashile nje ayisebenzi. Uvakashile sho ihotela le. Ngiyabuza phela nami ngiyislimi ngiyabuza. Hayi Ngoba ungenza islimi. No. So shuthi-ke kusasa mangifika lana uzobe usubuyile. Noma uvakasha insuku engaka. Ngoba mina mangiyovakasha eThekwini mhlawumbe ngihamba 2 days 3 days ngiyovakasha ngiyafukuthi ngihambe. Noma wena uzovakasha insuku engaka. Hayi sobona phela baba uzobona. Oh uzobona. Uhlala isikhathi singakanani? Ngeke mngakufika. Sekhona umkhaseli. Yeah, ngasekhona. Bangazi mina. Ngiyawazi. Uqashile noma indle yakho? Hayi kuya sibani la ikhona. Yasibala. Okusibala. Akekho manje. Sematohweni. Yeah. Sele soso. Ulembu kumina. Wenza lapho. Hlala khona. Uhlala khona. Ngicela ukuyicacisa la lapha. Le ndawo le yomuntu oyedwa le. Yathabiswa Bufokeng. Nala Uthabiso yena. Uthabiso uyena oqoqa bonke laba yebo. Yeah. Kodwa unayo ID. Uyena oqoqa bonke labantu ukuthi bazohlala benze kanje. Cabanga ukuthi uyasazi isidumbu. Yilo wayengithuka lapha yayethi. So uthabiso isigebengu esikhulu ngoba uyena uyena ke ufake labantu lana. Yeah.